laphana wenzela laphana uMcebisi wena uzaphansi kwelasemangetse laphana kwelasemacambini la ngidonsa khona ngempela laphana kanti namasha ingoma laphana enenkosi phakathi nenamandla lapha nje Umntanami kanti nehlosapha umsazi lapha Umntanami uthi ngempela makhona sonde lapha sikhuluma ngempela umntanakho onile la ekhaya umntanakho ukhuleliswa Umntanami angazo yithini le ndaba bena makhelwane sonde lesikhulume kunjalo umsazweni omphakathi sesikhona sinaye bukhoma umsazweni omphakathi icora 100.4 FM wona bhuti wami. Ngiyakhumbula abazali bami ababengiyala kodwa mina ngalaleli. Ngiyakhumbula abazali bami ababengiyala kodwa mina ngalaleli. Usho umfana weParo Madixa ekhala izinyembezi uthi mnganami ngiyazisola manje. Usho umfana weParo Madixa ekhala izinyembezi uthi mnganami ngiyazisola manje. Banginabazali abanemali babengiphethe kahle ngalutho olubabayo ngebhadi bashona abazali bami kanti nasemafeni babebhale mina ngathola abangana babi bangilahlekisa ngempilo bangifaka idakamizwa sasihamba ama-cruise phabaza sidla imali nabantwana laba sasibashintsha njengamasokisi sasihamba ama-cruise phabaza sidla imali nabantwana laba sasibashintsha njengamasokisi usho umfana weParo Madixa ekhala izinyembezi uthi mnganami ngiyazisola manje. Mfowethu ngane kwethu ngenkulu inhlonipho nontobeko asibuyile sukamukele emsakazweni omphakathi icora FM. Angibingelele abalaleli emakhaya ngibingelele nobhuti uMaswidi la e-studio lo khulumayo uMcebisi umfana waMthombeni
phansi emacambini endaweni yaseMangethe. Mfethu namhlanje sifikile namhlanje konakele size ngomsebenzi mfethu yona nto mfethu sizelo lami namhlanje mfethu kwenze njani namhlanje lensizwa ubani kumuntu ongamazi umcebisi uma ngathi liqaphu kafushane. UMcebisi ngisho ukuthi umfana owazalelwa endaweni yasejozini esemncane kodwa ngokukhula uye wakhulela khona esigodini sasemacambini ngoba uma ngikhumbula ngasuka ejozini ngineminyaka ewu-12 ngase ngikhulela endaweni yasemacambini ke abantu abaningi nje bangazi ngisemacambini ngoba futhi nokuhlala nekhaya lisemacambini njengamanje. Yebo, mhlawumbe belapha endimeni umculo wakithi ungena nini kanjani? Engeneni kwami emculweni kamaskandi ngiqale ngigida ngoma khona insizwa yangasemakhaya ebengiyigidela ngiqale 2016 ngigida ingoma kwathi ke ekuhambeni kwesikhathi unyaka odlule nje ngase ke ngiphuma ke ngonyaka odlule ngaphuma ngayimela ngaba umcebisi ngoba nguyena. Mhlawumbe uthi uma ukhula mfowethu ukhula ubukela kubani kulamaciko akhona lapha endimeni umculo wakithi kamaskandi? Empeleni futhi ngeke ngithi mhlambe khona umuntu impela ngqo nje engithi ngibukela kuyena yonke into ayenzayo. Kubafethu nje abaphezulu ngokwezinga futhi abaziwayo kakhulu. Lokho kuhle ngiye ngikubona ngiye ngikuthathe ngikusebenzise uma ngibona ukuthi nami kuyangisebenzela. Namhlanje mfowethu siphethe lapha izingoma ezintathu mfowethu kaMcebisi noma singesidlala zonke ngenxa yesikhathi mfowethu kodwa ngathi umsebenzi kaMcebisi mfowethu uhluke ngani wonke amaciko akhona. Umsebenzi kaMcebisi ugxile kakhulu ezintweni ezenzekayo nje njengamanje okunye futhi ukuthi ugxile kakhulu nangemessage ngilomuntu okhonze kakhulu imessage ngifaka imessage kubantu ngabi nokuthi mhlawumbe ngifuna ukulwa nosibani ngoba ngiyabo into engeke ingisebenzele kakhulu leyo. Mfethu kunengoma lapha ingoma kaMcebisi ehluke ngani mfethu ngempela kunengoma ngiyabona impela kunengoma lapha mfethu umthandazo Umntanami ngizodlala mhlawumbe yapha mephelele singayithola nini kubalandeli bomculo wakithi kamaskandi. Ngokwe-album ngoba inhloso yami ukwenza kwami lezi ngoma ezintathu ngangifuna ukubona ukuthi abantu bangangamukela kanjani emphakathini nje nasendaweni yangakithi ukuthi belibone ikhono ukuthi likhona noma cha. Ngempela ke balibonile ikhono ukuthi likhona nami ngakujabulela lokho futhi ngoba nami ngangisebenza ngokuzethemba. Ngasho ukuthi mhlambe i-album bangayithola ngonyaka ozayo lo 2022 yebo. Cabanga ukuthi ngalowo nyaka ke wona unyaka engizokhipha ngawo i-album okuyobe kuyi-album enengoma mhlawumbe eziwu-12 ziphelele nje ngikhulula amanoni. Sithathe nansi ingoma ethi umthandazo uma ngibuya ngala abantu sibanikeza inombolo mafisa ukuxhumana nawe baxhuma kanjani kubhekwe phambili uthi umthandazo umcebisi.
njalo ngempela emsakazweni nomphakathi umcebisi lothi ngempela umntanami emsakazweni nomphakathi icora 100.40 FM njengamanje kanti masikanjena ke imzuzu sivele njalo eyishumi ishalabuma lapha ngolesibili ntambama uSpence Vale Sigoqe manje sibona ukuthi ke kuhamba kanjani emsakazweni nomphakathi icora FM mfowethu ngiyawubuza lo mbuzo imicimbi ivuliwe manje kancane kancane mhlawumbe ungathini kubahleli bemicimbi umnqinqi ukuthi bemkhumbule umcebisi uma ngabe kukhona amajadu abawenzayo ahlukahlukene. Hawu hey nazo inceze emkhaya nakho bhuti emcimbini ngasho ukuthi umcebisi ukhona futhi uyimisela kakhulu lo mfana wemne engimiselayo nje ekwenzeni yami kakhulukazi lo msebenzi womaskandi ngoba into eyikhona kumina engikholelayo ukuthi ikhona futhi izongisa phambili. Ngasho kubahleli bemicimbi ukuthi bengifisa ukuthi umcebisi bengamkhohlwa uma behlela imicimbi. Yonke into abayenzayo bemkhumbula umcebisi ngoba impela ufikile umfana futhi noma ubuka kuthiwa nje uyayibukela abantu akukho la siphuma khona abantu bengancomi bonke abantu la siphuma khona bancoma bayijabulela into esiyenzayo yileyo nto esikhuthazayo. Mhlawumbe bethi abantu ngabaphi inombolo sibone ukuhamba kanjani. Umcebisi uyatholakala enombolweni ethi 076 696 1736 1736 076 96 1736 yebo kanti na ku Facebook bangakhona ungithola umcebisi Mthombeni omunye umcebisi Maminithi Mthombeni kodwa lo komcebisi Maminithi Mthombeni unenkinga yokuthi vele usugcwele alright ilo umcebisi Mthombeni ngiyakwazi ukuaccept abantu kuwona inamba ngiya WhatsApp nangayo. Asiphinde ucebe bese siyavala siyakhokha. Asiphinde inamba 076 696 1736 Wavala ngesidingo bese siyaphuma sihamba bhuti wami. Wayibulala ingane mithemba bengazi ukuthi ngijolana. Wayibulala ingane mithemba bengazi ukuthi ngijolana usathana. Ekuphelile izinhle mina bengazi ukuthi ngijolana usathana. Awu ekuphelile thembeka mina bengazi ukuthi ngijolana usathana. Mkhaya siyabonga kakhulu mfowethu ngihamba kahle ke subuyela emakhaya mfowethu ngathi ngithe manje bazothakasela kakhulu umsebenzi kaMcebisi. Yebo. Awapha amazwi ukugcina ukubamba bayile bathatha ikhaya bese siyavala siyagoqa. Bengifisa ukubonga kakhulu lapha la insizwa zakwaNtuli uLindo umfokantuli noSifiso umfokantuli insizwa lezi khonayo kungisiza esikhathini esiningi uma ngikhala nje khala ngento eningi nangemoto uma ngifuna imoto ungiqashiwe ngihambe ngiyoperforma ziyakwazi ukungisiza ngayo yonke into bese ngithatha ke lapha insizwa ezingigidelayo Kingdom umfowami Mthombeni bathi umzwandile abanye kube uSkhindi sengane umfowami Mfeka bathi ulokhu uzawuphiwa umfowami Mfeka nomreva umfana waDube bese kuba uqiniso umfowami waDube ngiyabonga. Sivuka ngobonda 12 to 3 icora 100.4 FM, the voice of the